Imini yesabatha ibethe kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo sesikhombisa inkosi kusiphama weba. Selikethi we
Amen. Namhlanje usuku lesikhumbuzo senkosi uthi ngoba yahamba mhla ka-28 March 1911. Ekuseni-ke besenze inkonzo yokukhumbuza noma ukukhumbula inkosi. Kodwa manje nabe sesingena kwenye inkonzo engayibiza ngokuthi nje i-funeral service. Isihloko sale nkonzo sithi umehluko phakathi kobuKristu nobuNazaretha. Umehluko phakathi kobuKristu nobuNazaretha. Lesi sihlabelelo esikade sihlabelela nesaqanjwa ngumprofethi uZashembe kusula kuleli sijule kakhulu. Akulula ukuba umuntu wasemhlabeni asiqonde ukuthi sikhuluma ngayo. Njengoba singunumber 7 kanjalo sixoxa indaba eliyisambulo 7 verse 1 to 4. Le ndaba ifundela kanje. Emveni kwalokho ngabona izingilosi ezine zimi emagumbini omane omhlaba. Zibambe imimoya emine yomhlaba ukuze kungavunguzi moya emhlabeni, olwandle nakwesodwa sizihlala. Ngase ngibona enye ingilosi yenyuka empumalanga inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingilosi ezine ezanikwa amandla ukuba ziwone umhlaba nolwandle. Yathi ningawona umhlaba nolwandle noma izihlala, size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu. Ngase ngizwa ukuthi ababekwa uphawu ezizukulwaneni zonke zakwa-Israyeli bangu-144,000. Amen. Ngiyezwa ukuthi le nkulumo lesihloko sikhuluma ngani. Ngiyazi ukuthi kumaNazaretha nakumaKristu akakho ongachaza ukuthi le ndaba nalesi sihlabelelo ukhuluma ngani. Okokuqala, ngoba amaNazaretha azi ukuthi uma kukhulunywa ngenkosi yamaNazaretha kukhulunywa ngoShembe. Uma kukhulunywa ngabaprofethi baseNazaretha kukhulunywa ngabaprofethi bakwaShembe. Kodwa ngokombuso wakwa-Israyeli uShembe ungumholi wesihlanu ebandleni lamaNazaretha okulibandla likaYakobe. Angazi-ke ukuthi amaKristu amchaza kanjani uverse 3 no 4 lapho ukuthi khona ngase ngizwa ukuthi ababekwa uphawu ezizwaneni zonke zakwa-Israyeli babe ngu-144,000. Lokhu ngikusho ngoba amaKristu ayaye athi ngabangu-144,000 kuqondiswe kumaKristu. Yize isambulo sithi laba abangu-144,000 ngabantwana bakwa-Israyeli, hayi ezizwe. Angazi-ke ukuthi njengoba amaKristu engaphansi kwenkolo yabezizwe, bahlanganisa kanjani nama-Israyeli angaphansi kwenkolo kaYahuwa. Uma wena uphika ukuthi ngaphansi kwesizwe sakwa-Israyeli, akufanele ukuthi uzithuphe ngabangu-144,000 abakhethiweyo, ngoba kucacisiwe ukuthi laba ngabantwana bakwa-Israyeli
amaKristu amaningi azikhipha kuyo. Inkinga ukuthi ubuKristu bathiwe isizwe simhlophe njengoba kuyinkolo yamaRoma. Ngakho-ke yonke into enhle bavele bayenze eyabo yize bengahlangene lutho nayo, bese kuthi okubhedayo bakunike isizwe esimnyama. NamaKristu amnyama-ke avele athathe lokho abakufundiswa ngobasibabo ngaphandle kokuhlola iqiniso labo. Ngokomlando ayikho into ehlanganisa uYahusha nezinye izizwe ngaphandle kwesizwe sakwa-Israyeli. Uma amaKristu efuna ukukholwa kweqiniso, akalandele uYahusha njengoba wayekhonza kwa-Israyeli ngaphansi kwenkolo kaMoshe, bakhohlwe nguJesu abamakhelwa ngabezizwe. Naye uYahusha waze wahamba emhlabeni eshumayela ivangeli lokubuyisa izimvu ezilahlekile zendlu ka-Israyeli. Akaze akhulume lutho ngabezizwe. Ngisho sevuka kwabafileyo akashongo ukuthi akushunyayezwe abezizwe. Le mfundiso ukuthi akakushunyayezwe abezizwe ihunyushwe ngokuhlakanipha. uMathewu 28 verse 19 uthi, ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi. Ukhona umehluko phakathi kwabezizwe, Gentiles, nezizwe, nations. Ngezizwe kushiwo izizwe zakwa-Israyeli, kodwa abezizwe, Gentiles, kusho izizwe ezingaphandle kwesizwe sakwa-Israyeli. Amen. So uma uYeshua ekhuluma ngabezizwe akakhulumi, uma ekhuluma ngezizwe akakhulumi ngabezizwe, ukhuluma ngezizwe ezisendlini ka-Israyeli. uYahusha akaze asho ukuthi abafundi bakhe abashumayele kwabezizwe, kodwa wathi abashumayele zonke izizwe zakwa-Israyeli. Njengoba noma esaphila wachaza ukuthi yena uthunyelwe ukuqopha zonke izizwe zendlu ka-Israyeli, ngoba indlu lendlu yakwa-Israyeli yabe iyisizwe. Ukubuyela kulesi sihlabelelo, uthi-ke uShembe, ezulwini kwaphuma izingilosi ezisikhombisa ukuba zibhubhise umhlaba. Kodwa emva kwalokho kwaphuma ingilosi eyodwa eyamemeza ngezwi elikhulu, yathi ningabe ngisawubhubhisa umhlaba ngoba selifuthile icala. Kusho ukuthini? Ngenkathi uYeshua esesiphambanweni kwaphuma izingilosi ezulwini zizobhubhisa umhlaba ngoba abantu babebulele indodana yoNkulunkulu. Kodwa kuso leso sikhathi uJesu esesiphambanweni kwezwakala uYahusha esesiphambanweni ethi, bathethelele inkosi ngoba abakwazi. Ngale ntethelelo kaYahusha esesiphambanweni kwamiswa ukubhujiswa kwesintu, kwaphuma enye ingilosi ezulwini isizovimba izingilosi ezase zibhubhisa umhlaba. Ihlabelelo 7 Isabelo 7 kubili kukhuluma leyo ndaba. Kodwa amaKristu ngeke akwazi lokho ngoba abezizwe sebebanike enye incazelo engasilo iqiniso ngaleli noma ngalencwadi.
uyahusha nomprofeti izashembe ukuthula kwekubo bangumoya ongcwele owodwa. Kodwa ofike emhlabeni ngesikhathi ezahlukene nangezimo ezahlukene. Uhlabelelo 50 ushembe uthi bonani uvela emafini uzobiza abantu bonke, uzobuya ezulwini uzobiza abantu bonke. Esho uyabuza. Kodwa kuvesi 7 uyaqhubeka ushembe uthi jabulani nina abantu abami. Uyokusho kanjalo kwabanye, shiyani umhlaba wozani ePhalamende. Umuntu ongumKristu angazibuza ukuthi uJesu uyobe eyofunana ePhalamende, ngoba uJesu ungumholi wamaKristu aseJerusalem noma aseRoma. Kulo Jesu wathiwa ngamaRoma kungaba njalo, kodwa uyahusha wayengumNazaretha futhi engumholi wamaNazaretha. Kanjalo noshembe ungumNazaretha futhi ungumholi wamaNazaretha. Bobabili bayizithunywa zasezulwini, bangumoya owodwa. Kodwa ofike emhlabeni ngesikhathi ezahlukene nangezimo ezahlukene. Kodwa onevangeli elilodwa lokuthi asidumise uYahuwa noma uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiletha kithi ngoMoshe. Le indaba efanayo neka Eliya ongumprofeti wasemandulo kanye nomprofeti uJohane owabe esemhlabeni ngesikhathi sikaYona. U-Eliya noJohane ngokomoya kwakungumuntu oyedwa owafika emhlabeni wathatha izimo nemizimba eyahlukene. Kuyikhasi 142 lencwadi azokuthi Mnyande ethi izindumelo zenkosi ilanga. Inkosi ilanga ithi ngawo lowo nyaka ababefike ngawo bethi angiyeke lento nje eMelika phesheya, ngathi ngibona kwakufika insizwa lapha kimi engangayazi, inkosi uNdaba ihamba nesiwele. Bathi bathunywe intombi yomlungu ele lasemphumulweni, ilokhu yahlala ingagani, ithi ilinde ukuya kaJesu. Bathi le ntombazana ithe ibona, yabona umhlola, kwase kufika kuyo umuntu wayibuza ukuthi yenzani. Yathi ngilinde uJesu. Wathi lo muntu uJesu kade wafika emhlabeni mntanami, useze wabuye wahamba. Esho ukuthi uJesu wakuba bamkhosi, ngoba le ntombazana yayifuna ukuba bamkhosi. Uhamba kahle la. Yo kind of kwenzekani. Kodwa ini generator gas. Siyakuzwakala mangikhuluma kuzozwakala. Amen. Kodwa kuzorekhoda lapho. Yeah, amen. Ilokhu kuzorekhoda. Amen. Ithi-ke le ntombazana, wena ngubani? Impendulo ithi yimi uJesu. Ukushaya lo le ntombazana embona ukuthi hayi yimi uJesu.
intombazana ithi pho ngoba ungumuntu omnyama nje uthi lo muntu cha mntanami kubantu abamnyama ngimnyama kwabamhlophe ngimhlophe emandiyeni ngindi le ntombazana yabona izinwele zalomuntu ziphenduka zaba mhlophe waba ngumuntu omhlophe wathi lo muntu bewuhlaleleni ungezi ekuphakameni ilapho-ke kutshengisa khona ukuthi lo muntu wayekhuluma nale ntombazana kwakubaba omkhulu ngoba useyayibuza ukuthi bungenzi ngane ekuphakameni uyabona-ke hamba uye ekuphakameni ngiyakuthuma utshela abantu abami ukuthi usathane uyabazungeza ufuna ukuba chitha ubatshele ukuthi bengahlakazeki noma babe buthakathaka amandla abo ayesabeka noma bempofu bacebe ngokwesabekayo noma bemnyama bamhlophe kunezinto zonke amen Amen. ukhuluma ushembe baba omkhulu ukhuluma nale ntombazana eliyisistela yomlungu akusho lutho ukuthi siyasikholwa noma asisikholwa lesi sibonakaliso ngoba asivelanga kumNazaretha kodwa savela kuyo isistela lasemaromeni elalilinde uJesu kodwa esikhundleni sikaJesu kwavela ushembe ubaba omkhulu wachaza futhi ushembe ukuthi izinto zonke kubantu bonke kwaba mhlophe uba mhlophe kwaba mnyama uba mnyama umandiya wendi niyayizwa le nto Amen. akusiyona inkolo lo is a fact is a historical fact kwakuchaza labantu ababethunywe le ntombazana bephuma emaromeni ukuthi itheli nje uJesu wavela ushembe leli sistela lasemaromeni lakholwa ukuthi libone ushembe ngoba lase lithuma inkosi indaba nosuwela ukuthi ehambise umyalezo ubaba mkhulu kababa mkhulu uMalazari miningi imibuzo engabuzwa ngabantu abangasilutho ngokukholwa ngalesi sihlalo kodwa impendulo inkulu ithi umoya ongcwele uthatha noma isiphi noma ngasiphi wakwaba u-Eliya wabuya waba nguJohane waba nguJesu manje sesiubona ushembe Amen. Amen. kodwa ngaso sonke isikhathi lo moya ongcwele vela ukusebandleni lamanzi ufundisa ukuthi asidumise uyakhula enkonzweni edlule ngichazile ukuthi ekufundiseni lenkolo kubalekile ukuthi ungachazi ngokwenkolelo yakho kodwa uchaze umlando wenkolo njengoba unjalo ungajobeleli futhi unganziphisi uyakuwa okuJehova
uthi abantu bami bayagula ngokweswela ulwazi. Lokho kuchaza ukuthi ukukholwa ongahlukiwe akukhathalekile ukuthi ukholwe kangakanani ungakubhubhisa. Kodwa noma kunjalo abantu bayaye bakholwe yinto okusobala ukuthi ayisilona iqiniso, kodwa balwele ukuwushintsha umlando wayo ukuze uhambelane nabakholelwa yini. Uma usenkolweni yomdabu ufundiswe ukuthi ayikho inkolo eyalethwa nguYahuwa emhlabeni ukuze umlando uhambelane nalokhu okholwa yikho. Uma ungumKristu wenze sengathi awuboni ukuthi uyahusha, akaze ngokomlando ebesempilweni. Abantu abamnyama bangamaKristu kodwa abakaze bazicuphe ngokwenza ucwaningo ngomlando wenkolo abayilandelayo. Ngikholwa ukuthi uma bengawuqonda kahle umlando oqondile wobuKristu, akakho umuntu omnyama ongahlanganisa nale nkolo. Ngikholwa ukuthi bangamaKristu ngoba abawazi umlando wenkolo. Ngani? Kokuqala ubuKristu inkolo eyasungulwa abamhlophe bese base besikhokha uWilliam. That's a fact. UbuKristu basungulwa abantu abamhlophe. Baningi abantu abamnyama ababulawa kabuhlungu bephoqwa ukuba bebe ngamaKristu. Okwesibili, ubuKristu inkolo eyasungulwa ngumuntu owayengelona ngisho ukholo futhi oyisitha senkolo kaYahuwa. This is a fact. Umuntu owaqeda inkolo kaYahuwa ngamaKristu babobani? Bani? Constantine. Yes, that's the doctor. Manje uma umuntu omnyama ungayilandela kanjani inkolo eyaqeda inkolo kaYahuwa unless ungazi? Akakho umuntu osile ekhanda ongalahla inkolo kaYahuwa okungeyehova alandele inkolo yomuntu wakwesinye isizwe ngokwakhe. Inkolo kaYahuwa iyifa lomuntu omnyama ngoba yehlela isizwe samaHebheru ongokhokho bethu. Angaziyo ukuthi ungayichitha kanjani inkolo kaYahuwa okungumdali wezulu nomhlaba ulandele inkolo yabantu abalandela uThixo. Ubhaliwe makuyijudu uKristu ulandela ubhali, hayi ukuthi into ebhaliwe ubhale phansi, ubhaliwe uYesu amaKristu. Lokhu kufana nokuthi uthi ungumuntu omnyama ujoyine iqembu le-debate. Kwenye inkulumo ngike ngezwa abamhlophe bekhuluma kanje, lalela lokhu. These black people are like our children. So how do we keep them in bondage so that their God does not deliver them from their iniquities? Let us give them what they want, for they do not know sin. We must make them to worship us, and we become their God.
let us give them things that they like sports. Omnye waqhuba wathi, let us give them preachers that preach for money and never tell them to do. Bonke abafundisi abamnyama iningi labo abafundisi abathanda imali abanendaba neqiniso likaNkulunkulu. If 90% abafundisi abamnyama abanendaba noNkulunkulu kuphela nje bafuna imali. This will keep them disobedient to their God, so that our presence to them stay unchallenged. Omnye wayesegcizelela ethi, we must make sure they never know their identity, for that is the key to their freedom. Amen. Njengoba kuvela kule nkulumo, uma ufuna ukuqeda ngesizwe, kumele udlulise i-identity yabo. Bangaze bayazi imvelaphi yabo. Njengoba kwenzeka ngesizwe. Nalowo muntu esolokho umuntu nomuntu wakha umlando wakhe ngokholelwa kuzo. Ungakhathaleki ukuthi kuphambene kangakanani. Kungumlando ongaphikiseki ukuthi eminyakeni yo-1447 BC uMoshe owabe eyinzalo ka-Israyeli wakhulula abantwana bakwa-Israyeli ebudulini bakaFaro. That is the historical fact. NabaseGibhithe bakwazi lokho. Yikho ngo-1965 umongameli waseGibhithe wathi kuyaxaka ukuthi amaHebheru ahamba eGibhithe emnyama kodwa asebuya emhlophe. Washo njalo umongameli. But amaHebheru ahamba lapha emnyama ngabantu abamnyama. Manje masebuya semhlophe sekumi kanjani? Kungumlando ongaphikiseki ukuthi uyahusha abamhlophe abamshintsha bathi nguJesu wabe esenkolweni kaMoshe nokuthi ubuKristu okuyinkolo yamaRoma bavela sekwedlule iminyaka engu-260 uyahusha wahamba emhlabeni. Ngiyezwa leyo. Basekwedlule iminyaka ewu-260 uyahusha wahamba emhlabeni kwaqala uKristu. Njengamanje sikayihlanganisa iminyaka eyi-200 wahamba uShaka emhlabeni. So you can imagine ukuthi isikhathi esikanganani ngoba njengamanje sikayihlanganisa iminyaka engu-20 kwahamba uShaka emhlabeni. Kodwa uyeshukulo kuza ubuKristu bavela sekwedlule iminyaka ewu-260 wahamba uyeshuwa umyahusha emhlabeni. Ibandla elasungulwa ngumprofeti uJohane ngaphansi kwenkolo kaMoshe libandla lamaNazaretha. Uyahusha waba ngumholi wesibili ebandleni lamaNazaretha elalaziwa ngeNazarene sect, nelagcina seliholwa ngumphostoli uPawulu njengoba kubhaliwe kuZenzele. Kubalulekile ukuthi abantu abamnyama beyazi leyo ukuthi uYeshua akakaze nomkhosi. uYeshua wayengumNazaretha, ehola amaNazaretha. Bese sifunda leli bandla elalingaphansi kwenkolo kaMoshe ngo-335 AD laqedwa inkolo yobuKristu ngamaKristu. Ngobuqili amaRoma akayisusanga eminye imibhalo yenkolo yamaHebheru, kodwa bayibiza ngokuthi iLitestamenti elidala.
elenkolo yabo bayibiza ngokuthi liyi-testamenti elisha. Igama elithi testament lisho ini. Njengoba bekhuluma ngetestament elidala netestament elisha, bachaza ukuthi inqubo yokukholwa esenkolweni kaMoshe inkolo endala esiyachithwa enkolweni yokuKristu. That's what simply means. Kodwa bafuna ukusho kuqonda. Njengoba ngihlale ngisho, mina ngathunywa ukuba ngifundise abantu ngenqubo yokukholwa kwenkolo kaYahweh. Lapha emhlabeni eyalethwa nguMoshe yaqedwa ngabezizwe, kodwa isibuye yavuselelwa ngumprofeti Isaiah. Usemahlombe ami-ke ukuthi ngiqondise umlando wenkolo. Isizwe simnyama siqonde ukuthi uyahuwa unguNkulunkulu wethu esamhlubuka. Wabe esesigezisa njengoba kubhaliwe. Ngakho-ke kumele sibuyele kuNkulunkulu ophezulu. Angazi nganayizwa. Ufakazela lokhu ekade ngikuveza ngaphezulu. KuMahubo 83 verse 1 kuthi uNkulunkulu ungathuki ngokuba izitha zakho ziyaxokozela, nabakuzondayo bayavukela. Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho. Bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli lingabe lisakhulunywa. Angazi noma siyazi ukuthi sinjalo kaJakobe. Asazi. Umuntu nomuntu usho okusuka ekhanda lakhe. Abamhlopheke bathi we must make them sure. We must make sure that they never know their identity. For that is the key to their freedom. This will keep them in disobedience to their God, and our presence to them will stay unchallenged. But fanele siyifihle identity yabo ukuze bekhonze thina bemhlubuka uNkulunkulu wabo. And that's what is happening. Abantu abamnyama abamhlubukile uNkulunkulu wabo ngoba abazi ukuthi uNkulunkulu wabo wakwaba. Abazi. Uma ufunda lapha ko-Facebook now uyabona abantu abamnyama nje badunyelwa amakhaya. Abazi ukuthi ngoYahweh. Namanje noma abamnyama sebekhulekile, kodwa ngokwengqondo basadolobheni. Abamazi uNkulunkulu wabo. Le nkolo yobuKristu esibusayo iyamchitha uYahweh. Akusiyona inkolo yethu, inkolo yabezizwe. Nalo Jesu esimlandelayo akahlanganiseli lutho noNkulunkulu wethu. Le inkolo kuyo okukhonza uBaba. In fact, abamhlophe bamchitha noYahweh. Yikho bengakhulumi naye. Base bakha owabo abakuza ukuthi enkolweni kubalekile ukuthi ungagcini ngokukholwa, kodwa futhi uzihluphe ngokufuna ulwazi lwalokho uthi uyakholelwa kukho. Kwenye izintshumayelo zikaSister Celestia, andimlaleleke uSister Celestia ukuthi Egypt will say Israel is destabilizing the region, and that affects me. That is why I am getting involved. Egypt is going to side openly with the Arabs
and say that an attack on one Muslim is an attack on all Muslims. The next thing the Lord said is that the Jews are not the rightful owners of the land of Israel. And they will be driven from there by the aggression of the Arabs. They will be driven out of my land, for they are not the rightful holders of the promises I gave to Abraham, Isaac, and Jacob. They are the impostors, and their true nature will be exposed before the whole world, even as the real nature of my people will be revealed before the whole world. Their crimes, speaking of Jews, also called Yahudim, will be exposed, and they will come out of my inheritance, for I did not give it to them. Yamani yaseyihlula ama-Israyeli. Ngoba neyimfundo ilokusho abanokukhuluma. These Jews living in that land are falsifying the truth that they are Jews, and yet they are not. In Revelation chapter 2, verse 9, it says, I know your works, tribulations and poverty, but you are rich, and I know the blasphemy of those who say they are Jews, but they are not. They are a synagogue of Satan. Those are the verses that the Lord gave me about a man and a half ago. Another verse is 3 and 9, which says, indeed, I will make them the synagogue of Satan. Those who say they are Jews, but they are not. They are liars. Ungamangala ukuthi kunabantu abamnyama abakholelwa ukuthi lamajuda akwa-Israyeli. Abantu abamnyama abafundile. Mina ngibalale lapha. Abafundile. Abanye abangodokotela. Indeed, I will make them come and worship before your feet, in order to know that I have loved you. God says that in the end time, there will be a group of people who say they are Jews, using Jewish practices, and they are going to name themselves Jews, but they are not. They are going to lay claim to the birthright and to the practices of the Jews. Amen. Angazi ukuthi sengichaze kangakanani kangaki ukuthi lamaJuda akwa-Israyeli akasiyo inzalo kaJakobe, ngama-Ashkenazi kodwa kunamaKrestu afundile, kodwa afundisa abantu ukuthi lamaJuda amhlophe ayinzalo kaJakobe. Nakule mpi yama-Irans nalamaJuda, bona bavuna amaJuda ngobuya ngoba bethi bangabantwana baNkulunkulu. Abantu abamnyama abafundile, bathi akufanele kwehlule ama-Irans. Kodwa labantu baqaliswe uNkulunkulu long before kuqhamukeleni. Kade sebesheli bakhuluma ngabo ukuthi uNkulunkulu uthi uzobanqoba. Kodwa abantu abamnyama abakwazi. In fact, I'm surprised ukuthi nabelungu abakwazi lokho ngoba lento kuseyikhuluma kuma-social media long before yenzeka. Ngiyazi nje mina ukuthi azowehlula complete ama-Iraq, azowehlula nama-USA, azowehlula i-Iraq ngoba uNkulunkulu kade wakhuluma ngakho and nokuchaza ukuthi why. Angazi ukuthi batholani ngale mfundiso. Ngokusobala le mfundiso bayithatha kobasibabo abangabamhlophe. Ngake ngachaza ngaphambili ukuthi abamhlophe bakujabulela ukuthi kuqhamuke abanye abamhlophe abathi bangamaJuda.
ngoba lokho ucisha umlando ukuthi yithina amaJuda. Kodwa kulihlazo elisimanga ukuthi umuntu omnyama nofundile etholakale esephika ubuzwe benkolo yakhe ngoba nje ufuna ukujabulisa obasi bakhe. Angazi noma